Siyabingelela namhlanje e-studio nginomfoko waxaba namhlanje la sizokwenza u-part 2 Mr. Xaba ngiyakubingelela nje akubulisa abalaleli ngiyabingelela abalaleli emakhaya ngibabingelela nje bonke kwelihle igama lomfula uJesu Kristu amen njengokujwayelekile ke yonke into siyayibika kuNkulunkulu ngomthandazo amen cela nje sithi ukugobisa kancane amakhanda nje abasekhenda ambalwa sikhuleke. Father, in the name of Jesus Christ, we are here now. Thank you, Lord, for preserving us. Nkulunkulu wethu ongcwele usuku lonke luzohamba. Nkulunkulu wethu ongcwele wasigcina, wasivikela, wasikhusela. Nkulunkulu wethu ongcwele sesilapha ke Nkulunkulu wethu ongcwele sizothula nabo ubufakazi. Nkulunkulu wethu ongcwele abalaleli, Nkulunkulu wethu ongcwele abalaleli abasizakale abanye egameni nasegazini lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Last time balaleli ke babukele emakhaya sagcina umfoko waxaba solo sikuyo lokuthi umfoko waxaba washiwa unkosikazi wakhe okuyindaba ebhlungu kakhulu iyasithinta kakhulu nathi silapha e-studio eBillionaire TMS studio so sithi ke nathi inkosi yami kodwa uNkulunkulu usakhona usayinkosi amen. So sagcina lapha part 1 ke ubaba Xaba esilandisa ugogo wakhe esethi akabeke izinkomo akabeka imali yeinkomo yabo kuze ezothatha unkosikazi sifuna ke lapho namhla babukele sivele siyiqede namhlanje sivele siyiqede ababukele umama wathi abeke izinkomo sifuna siqede ifike ekugcineni namhlanje babushwa bade bathi balaleli balokhu bagadile uthi kanti isiphetho ngoba isihloko sesishilo namhlanje sicela usifikise la kufanele sifike khona baba siyacela bushwa bade mphathi wami ngiyabonga kakhulu yes mhlambe esigabeni sika mama ngoba umuntu mayesuke ekhula emdala uyayabona ukuthi nezinsuku zakhe shuthi ngathi nazo ziyakhula noma ziyancipha ngendlela asuke ebona ngayo ngoba ekukhulumeni kwakhe umama wathi nami ngifuna ukuthi if ngihamba ngifuna ukushiya nawe noma wakho yabo engizothi mama kuyena hayi ngakwenza ke lokho ngamtshela ngathi nami andukube engifisela ukuthi ngikanwe kwasenhlizweni yami nami lokho ukuthi into vele ngifisayo into futhi nami futhi engiyithandayo uganwa ngakwenza ke lokho mama ekade kufisa ekucela ngangenzela yena kodwa nami ngase ngenza enxa ukuthi ngiyindoda ngiyafuna nami ukuthi ngibe umuntu wesilisa onomuntu onemndeni wakhe ozokwazi futhi ukuthi anakekele nomama waphela naye wayengasho nje ukuthi hayi ngoba sengiyadlula emhlabeni wayengazi naye wayesho nje so ngabeka ke itshe phekweje ngabeka phela isiZulu sithi inje awaqeda amanzi ngolimi ngisho ukuthi okuncane kangakanani lokho sukuthola kodwa ke so efanele ubekelele phekwento ethile kuze kuphumelele isifiso sakho nephupho sukunalo gcina lifezeka liphumelele liba right hayi ngakwenza ke lokho ngase ngikhuluma ke sengimtshela ke umama ukuthi hayi ngathi kuyalunga kuyalunga ngiyaphusha nomsebenzi kuyalunga phela mangabe sekulunga ukuthi ngiyovela emzini wabantu kufuneka phela nami ngazi ukuthi ngiyavela lo muntu mangemlethe ekhaya kufuneka ngazi ukuthi kufuneka adle kufuneka anakekelwe kufuneke angihloniphe kufuneka sihloniphane ngoba isifiso sami ngakufisa nje futhi ukuthatha umuntu okholwayo omazi uNkulunkulu wathi ukuthi ke ngavele ngathola nje yena exactly okholwa phela nami ngangithandaza nihlangana kuphi hey uqala nje kumbona
noma ngeke ibe deep kakhulu Yeah. yabo ngoba phela ke Utihalamuzi. utihalamuzi Yeah. sahlangana kaDrobhen kaNongoma Yeah. njoba ngisho nje ukuthi hayi uNkulunkulu mayekupha umlomo Yeah. ufuna ukwazi ukukhuluma ngashela nje mina intombi hayi ukuthi ngishela intombi kanti intombi enoJesu idibana nensizwe enoJesu Yeah. hayi ngashela ke kwaye leso sikhathi kanti ucela ngemnike ke sona ke mnike sona ngoba nje ukukhuluma kwami naye ngamtshela ngathi hayi isifiso sami ukwenza kanje futhi naye akazelanga lokho kimi ukuthi ngoba nakho ngithe ngifuna ukuganwa Yeah. akazelanga lokho weza ngoba naye kusho ukuthi wayibona nje indoda enhle ende emnyama ekahle futhi Yeah. uyabo Ngiyayibona nesola. yeah Yeah. so wagcineka kwahamba isikhathi ke waqoma waqoma ke ngase nami sengenza ngendlela efanelekile ngemiyalo yabazali ekhaya sengisho ukuthi hayi cha bengicela ukuthi kube kanje ngoba cha yena Nkosi yami hayi umuntu right Usho abade vele wayefundisile. yebo cha ubaba nomama babefundisile Yeah. nogogo futhi uMantshangasi ngoba nomashoyiso zala umama naye wayekade enesifiso ethi sengoze ngihamba impela Yeah. bahambe bonke laba bantu azange babone ngicacelwa azange babone ngabe sengikwenza nje mina sebengasekho Yeah. bafika isikhathi ngaganwa ngahamba ngawulobola hamba ngenza yonke into eyenziwayo Umuphi unyaka lapho sikuphi umuphi unyaka la silobola khona 2017 2017 yeah 2017 ngalobola ngoba phela ngangingenawo amandla okuphuthuma konke kodwa nje ngangikwenza nami ngendlela nasekhaya abangiyala ngakhona ukuthi hayi yenza kanje manje yenza kanje mangabe sengosi amandla sekhona ngithathe ngihambise ngaze ngaqeda ke ngoba kashanda ngikwelete lutho yeah babofakazi nabo hayi bangofakazi abo phela ngithi abanye baye bethi umfazi akaqedwa hayi mina ngamqeda mina wami yeah ngamqeda ngoba ukumqeda wakusho ukuthi fanele ngimvikele ngimhlonipha akasekho umuntu ofuna amthinte yes yeah wamqeda nje wayishaza ongeza phela ya konke yeah so kwaze kwafika isikhathi ke la khona ke sesithi hayi ke ngoba sekuphelele ake ngoba waye umuntu owayebuya ngibonise futhi ngangaba nenhlanhla ukuthi wayengibonisa yeah ethi hayi singajahi sithatha isikhathi sethu ngoba kuyasiza ukuthola umuntu ozothi thatha isikhathi sakho yeah ungajahi ngiyanqika ufuna ehlale sobabili sefuneke mina ajahi mina noma ngijahe yena ade take your time yabo umuntu bese bathi phuthuma ngoba khona abanye abangijahile kuthiwa phuthuma hayi kufanele nje mangabe more special futhi mangabe ukholwa kufanele uyinikeze isikhathi thatha isikhathi sakho nje wenza izinto ngendlela efanelekile futhi ke uNkulunkulu mayekusize kuphamandla uyamthola upartner wakho wangempela oh yeah uyamthola upartner wakho wangempela yes kwaze kwafika usuku olukhulu ke sengikwenza nje konke awukwasho ukuthi ke umama nangu nakasekho nengikubongayo ke nengikuthanda kakhulu ube nesandla esihle unkosikazi wami kumama ngokuthi uthole lelo thuba elincane wamnakekela nami ngajabula ngabona ukuthi ukuba nithiwa umama ube uNkulunkulu usiphila umama isikhathi eside nonkosikazi wamama ukuphila bezomphatha kahle angimkhulumeli ngoba unkosikazi wami engasekho but ngibonile indlela ebekade eyiyona kimi nakwifamily yami ekhaya hey sesilobolile siyalobola siyaqeda sesiyemshadweni umshado unini umshado April 27 2024 yeah uyashada unkosikazi uyangena ekhaya uyangena emabaleni bahamba yes wangena bahamba bafuthi bayolanda
umthimba eThekwini baphuma nje impela wathi kushona ilanga bona babephuma ngo11 yeah before kushawa u12 base sebeseThekwini sebelindile ukuyolanda uNdlovukazi wami kwaba into enhle kwaba right kwafika usuku olukhulu kwasa hayi naze ngilaleke kuvunywe ingoma ke lapha ngoba bengiyikhole ngiyathanda ukugida nokusina hayi not ukusina ukusina wesifazana ngithanda ukugiya noma kungihlula nje kodwa ke nje ngakwenza ngoba ngahlala nezinsizwa zangakithi wayibheda neza kaMinya neza Sophalule sihlezi kwaRondo uculo kwaze kwasa ngithi mangithi ngizama ukulala hey wendoda avuka singawela yeah hayi ube muhle impela umshado ke hayi sidlule ke uphela umshado 27 ban April yes 2024 then uMashando usesiwangena emagcekeni awangena ngene emagcekeni wahlala wathi efika nje ekhaya wahlala ngalezi bukweni ngaphandle ngoba phela uVitani ungene nje ekhaya oh yeah uhlala ngale ngaphandle ezibukweni uhlala nabantu bangakini hlale lapha ufuna balilethele ukudla izintombi lokhuza inkomo bezoculela ukuthi ayilala ivuke sibayeni lapha behlathiswa inkomo bakwenza konke lokho ngoba ngangivunula ngiconsa afa ngafaka isudu ngaphuma esudwini ngihamba ngawuvunula sekugqokiwe sesingena ekhaya sebedla sesiphuma sonke ngafaka isudu enhle saye esontweni safike senza inkonzo yakhona sayiqeda noma umuntu ayiqeda sephuthuma phela baba wathola sebethi isikhathi befuna kuyosinwa manje kuyo yesigcawini sakwenza phuma lapho ngangena ebheshweni naye wabefaka isidwaba nezimpelesi zakhe nami zazikhonzo zangakeda sasebadla siconsa impela nami ngangizwa impela ukuthi hayi uganwa ke manje umzulu osendisiwe ke manje ngoba ngangibhidilisha impela kusinwa naye ngimbono ukuthi uzongishaya ngesidwaba kodwa manje siyayifanela nje let's ayifanele kwausuku nje lwabaluhle kakhulu lwabaluhle kakhulu phakathi kwami naye nesupport nesasithola kwifamily yami yakaXaba neyakashando namabandla ayehlukahlukene esontweni emasonto yeso ayehlukahlukene ayekhona nomndeni wonke nezihlobo nomakhelwane nomphakathi impela kwakusinto ngoba ethola ngoba ngathi nje lokho engikwenzayo ngoba umuntu uyambona mangabe ezokuphatha kahle hayi ngoba engcwele kodwa uyambona ukuthi uzokuphatha kahle ngoba ngavele ngathi nje yabona la ngifuna wonke umuntu afinye ngendololwane ayithi kanye inkomo ezine ezu4 neklaphu ezu8 ekhaba ngipha intondolo sahlaba konke hayi badla abantu ayibasutha abantu sutha abantu impela ngiyakhumbula unamabandla wasifaka isimemo ngapha eNewcastle asuka abantu basuka bayale awukho la engasifaka khona isimemo asifaka yonke indawo lapha angeza bulutho ngiyabona ukuthi hayi indoda yaziwayo faka nje mfowethu ngayithola isupport kubonga nje uNkulunkulu ngiyabonga uNkulunkulu kubonga uNkulunkulu nalokuthi nje uNkulunkulu ukosiyami usebenze kangaka useva hey babuxaba ngifuna sho abade manje siye endabeni umama usefikile ekhaya sisiyayibona nehappiness ngifuna ke manje sithinte kakhulu le engekho mnandi la qala khona istruggle yonke into nani uyabona la seqala khona kushuba kodwa nje usolo ukhona ukuthemba uNkulunkulu kuze kufike yabo mhlambe nje baba engakusho kuqala ukuba tense nokuba muncu before ngano before ngano ngoba uqale nje waphathe kwakhona ilampu ebakhona la kwi-breast yakhe kwakhona ilampu nje ebakhona yangitshela inke ngathi uyazi khona into engayizwa kahle la yabo hayi ngibuze hayi
ngitshele nosisi ngoba phela mama asekho sekufuneka ngibuze osisi wami yazi umngame la unenkinga kanje hayi ehambe kwenza ama check-ups from there eqala ukufila leyo pain ekhona la wahamba ke lokho eba up and down ibhedlela nami ngisemsebenzini ngiphinde ngihambe ngiye kuye noma enze ngala Newcastle ngihambe ngiye kuyena bose ngi up and down up and down sizama ukuthi sithole ukuphila kwakhe thile ngaze ngaganwa ke still kanje ngamhlapha okunye okungathi kuba sensitive kakhulu engeke ngize ngikusho kodwa khona emzimbeni ngenxa yokuthi bese phathekile la vele bese phathekile so sithandaza naye kakhulu yabo uze ufise ukuthi yazini uNkulunkulu sengathi mangithandaza manje ungathi angayisusa manje le manje hey ngikanwa nje vele uphathekile umngami still ngiyamthanda futhi ngiyamthanda kakhulu futhi nami ngoba ngibone uthando lwakhe ebekade nginikeza lona futhi obelihamba nenhlonipho luhamba nokuthanda uNkulunkulu lunento nje eziningi eziright hayi ngoba uthola ukuthi manje ngithandana nihlale nibona ngeselodwa njalo kukhona ukungaboni ngasolinye kodwa nje nibuye nibuyisana nihlale phansi nexoxe then impilo ikwazi ukuqhubeka iye phambili so kwafinyelela esigabeni ke la khona ke ngihlala naye waphela umcimbi sahlala ngoba ngosuku lokuqala nje eseganile ekhaya ngiyacabanga uNkulunkulu kwaba isikhathi la khona angipha khona umntwana naye wesithathu yes ya bangipha umntwana naye kanti angazi ukuthi umntwana wahlala siqeda kugiye emini yantambama hayi sanenhlahla sathola leyo gift kuNkulunkulu kanti sithola igift nje shothi uNkulunkulu indlela asheshisana ngayo izinto yabo ngoba iBhayibheli ingakho malithi imicabango kaNkulunkulu ayifani nemicabango yabantu nendlela kaNkulunkulu futhi ayifani nendlela zabantu so uphathekile leso sikhathi leso siyajabula nje uphathekile naye nobabili siyazi nama families ethu mabili ayazi ukuthi umashanda akekho right ngiyamthanda kukhona ukuthi abanye abantu obaziyo uthi magulo yedwa phakathi kwenobabili owesilisa either uyabaleka noma kubaleke lo wesifazane yabo so ayithe sabekezelana sahlala uyazi ukuthi enye nje into sasixoxela nje esikhathini esiphambili noma sasengemuva sixoxa nje ukuthi hey angibuzi imondli makuthiwa ngiyagula uyokwenza njani ngimtshele ngithi hayi mina ngiyohlala nawe ngiyokuthanda ngiyokubekezelela ngiyokuhlonipha futhi nami futhi ngisho the very same thing ngithi makuthiwa ngiyagula uyokwenza njani athi hayi ngiyohlala nawe shwabade ngiyokwenza noma phela ngafunga ngathi ngiyakuthanda uyabo sixoxe nje light general yeah so kwahamba isikhathi ke bazogcinwa abambeka ke esesemagcekeni akaXaba abambeka wangathi kuba nzima nyani impela kuba ngathi nawe unethemba ukuthi ayinto edlulayo inewe yokuthi bengize ngisuke la eNewcastle ngiye kaNongoma ngiphinde same day ngosuku olodwa ngisuke kaNongoma ngihamba ngiye eRichards Bay ese-admithiwe esibhedlela eseyodeda umntwana ngoba umntwana umthole before time enenyanga ezo7 so ngenxa ya ngoba uthi ebengaphathekile kahle basheshe bamtholisa umntwana wakhe umntwana umthola nini ngimthola sekuzophela unyaka 2024 sekuzophela unyaka okay futhi nishada 27 April 2024 ingane iyazalwa mase kuphela unyaka kwenzekala njalo ke so
ngalontunja ke ngihamba ngitravel ngisuka from Newcastle to Nongoma, from Nongoma Richards Bay ngifike ngimbone ngihlale naye Richards Bay sematohweni noma sesibhedlela esibhedlela la athole khona umntwana ulinamandla ulinamandla yes hlala khona ulasibona ulinamandla lasibona linamandla first born kuhle enkosini second born uAlondwe bese kuba ilasibona bese kuba ulinamandla so sahlala naye esibhedlela ngizomhamba ngimbona bese ntambama ngiyabuya futhi ngifuneka ngivuke emsebenzini ngifike ngishinye imoto kaNongoma usola Nongoma ngibuyele ngize Newcastle ila khona ngagcina ngithola khona ingozi yemoto Friday oh yes ngithola ingozi yemoto ngalimala nemoto khona Friday but ngabonga uNkulunkulu ukuthi hey ngasinda ngoba ngase ngine stress sekwenziwa na ukukhathala sekwenziwa na ukukhathala uthi Nkosi yami utravela every day yeah kunzima nje kakhulu kungekho lula thilike samthola umntwana ngoba ngathi mangisuka la ku December asuka la sengiyomlanda eBay sesiya na eThekwini thatha ke sa eThekwini mase siyongena eThekwini noma sesiphakathi eThekwini not edrobheni uhamba ku-N2 kuSpagate Junction saphinde sathola ingozi yemoto futhi naye sobabili engane sobathathu yo ngashayisa ngangena imoto yabantu ngemuva ngihithile kakhulu futhi yo ngoba ngangena kuyona ngaphelele hey Nkosi yami ayisama ke ngoba ngathi ngishayisa leyo moto ivele yashaya dead brake yona imoto mina ngase ngizongena kuyona kanti nayo kunemoto futhi efika yashaya dead brake phambi kwayo lalikhifiza nje izulu Nkosi yami hayi ngafike ingane ngoba yaphunyuka esandleni kuyena yaphunyuka wayehleli ngemuva kwesitha ngemuva ngoba ngayibamba ngesandla iyo shayisa kwi dashboard ibamba ngesandla angazi amukwenzakala kanjani amnikeza ke ingane kanti ngithe masisuka eBay ngathi ngicela sithandaze kukhona lokho ukuthi thandazana ngamtshela sathandaza kanti uNkulunkulu uzosindisa ingane if sengiphuma ngiyocheck imoto ayilimala ngani vele iwari yami yokuthi asinamali Nkosi yami iyagula ingane encane kade phela vele lokuthi lehla lenyuka kade ngehla ngenyuka sesilimelelwa imoto ke egcineni manje sinelela imoto egcineni mangiphuma ngaphandle ngifica nje emotweni inumber plate kuphuma nje only number plate emotweni esihamba ngale ngidrivayo number plate nje kuphela ngingazi nami ngafuna ngangena ngabuyela emotweni ngathi uNkulunkulu angimazi umuso ongakawenzile Jesus imoto nje ayilimalanga number plate kuphela ephumile ngalibuza ke indi ukuthi senze njani thina silinde noma senze njani lathi hayi nina khulekani nihambe imoto endiyavele kwakuyiGolf eR ayisavele sahamba ke iphelile yona ngaphambili fike ngamshiya ekhaya ngahlala ngase ngibuyele emuva ke ngoba ngangizoya emshadweni eMpangeni eMtuba yesemtuba yeah so sengibuya ke sengiza ngala eNewcastle emsebenzini ngazothi useadmit wangitshela wathi hey sebengadmithile esibhedlela eThekwini kwangiphoqa ke manje ukuthi ufuna ngisuke la eNewcastle ngidrive ngishona eDurban bese ngiphilela nje lokho sengila eNewcastle driver njalo ngishona eDurban 2023 wonke yeah ngeDurban nje ngihamba ngeDurban if ngifika esibhedlela if ngifike ekseni mhlawumbe ngo past 9 ngiyahlala naye esibhedlela hlala naye esibhedlela usuku lonke hlala na usuku lonke ngize ngibuyele eNewcastle ngabo 11 ebusuku ufuna ngidrive ngihamba ngedwa hamba ngedwa ngibuyele naye ngibuye eNewcastle if ngifika eNewcastle afona amanesi Mondli uyakhala uyakudinga ngale phansi futhi ngibuyele ekseni ngifonela umphathi wami kunesimo esikanje ngicela ukubuyela eThekwini ngase ngimbikele vele ukuthi kwenzakalani ngibuyele eThekwini hambe mangifika eThekwini ngifika athi hayi bengifuna ukukubona zi right ningane hayi wozohlala nami kodwa hamba futhi ubuyele emsebenzini kanjalo nje
ngiphinde futhi ngibuyele eNewcastle emsebenzini. ENewcastle mangifika nje ngithola i-call ethi buyele eThekwini nangu uyakudinga. Yo. Hayi ngagcina ngabona ngathi yazi into engcono angivele ngicela emsebenzini ukuthi ngicela nje ukuyohlala eThekwini. Uhlala eThekwini. Yeah. Kukhona izithombe oke wasibonisa zona la mawufika la e-studio zisekhona lezo izithombe. Ngakhona konke. Khona Khona konke. Ngoba ngabe sengidecide ukuthi ngihambe ngiyohlala la eThekwini. Yeah. No, should la ngicela khona la engeje khona ngoba lento yenzeke ngo2023. 2023 years ngoba uze wadlulela emhlabeni 2024. Yeah, 2024 ufuna ukuyilungisa lapha. Ukuthi nami ngididekile ngoba kuningi kakhulu. Yeah, ibhlungu lento impela. So ngahamba ke ngathatha ingubo ke endlini la engiqhashe khona, thatha nempahla ngakufaka emotweni private ngahamba ngayiThekwini ngawuhlala khona. Ngoba bengicela abanye abafowethu la eNewcastle bengisiza bengidrivele ngihamba nabo. Benginceda nje kakhulu. Nefamily yami isuka ngale kaNongoma. Yehle nabasesikoleni la befundisa khona besuka kaNongoma behambe beyongibona. Ibanje kade fellowship akulona kaNongoma. Bebehamba bonke bayongibona ngibafica eThekwini abengingabafica. Ngisuke nawe bafowethu la sebengidrivela ngiye eThekwini. Fike ngihlale khona. So ilapho ngagcina ngathatha khona isinqumo sokuthi hayi ngicona ngizohlala nami la. Ngafike ngahlala ke 2 weeks sonke esibhedlela. Yeah, basahleze ICU. Why says ICU? Yeah, wayese ICU. Afike ngahlala ke khona ke. Bathi inodokotela ngaya. Udokotela mayifika ezokwenza ama check-ups wayifika ahlale enza kwenzayo mayiphuma kube nzima ngimbuka udokotela angibuka nje i-reaction yakhe mangabe check unkosikazi wami ukuthi wenze njani ngimbuka mayiphuma ngimlandele ngimbuza ukuthi kwenzakalani ku-right yini ku-right yini yonke into yabo athi hayi nokuzoba right mudla ithemba kodwa ngibona ukuthi hayi nethemba nje kudokotela yabona ukuthi ngathi nale liyamuphunyuka yeah. Hlale ngoba besiba u3 ewodini la ICU bekuyena umngambe sekuba yimina bese ba unesi umuntu wesithathu wayifika kuba udokotela ebusuku emini kwakufika nje ibandla laseThekwini nabazali abaningi baseThekwini befika khona lapha ngilala khona ngilala esihlalweni kunzima ngoba into ebikade ngisiza kakhulu nomthelela nje kamama ukuthi wayithi ubothandaza ungasuki uNkulunkulu ngoba nonkosikazi wami uze uthema isedlula ebelokho ethandazile ethi imondla sithandaza khona esibhedlela liphuma inesi noma usister phuma sithandaza la khona azagcina ogcina khona ke egcina khona ke ngoba besikade sakhuluma agcina khona ke wathi ucela ngimlethele ingane ngayilethe ingane ngathuka ethi ufuna ingane ngathuka la khona ngize ngithi kodwa uNkulunkulu yini kungcono umkama esekhuluma kanje angcono thiwa imina engihambayo ngoba umuntu wesifazane uyakwazi ukusala khulisa ingane ngoba sekuzoba usuku lokugcina nami ngingazi ngavele nje ngenza umzimba wami uxeka ungihlula kulelo viki lokugcina iweekend nje leyo ngezwe nje umzimba ungixeka ungihlula ngikhathala ngoba inyawo bese ivukile nakumina ngilala ngihlezi ngilala nje ngihlezi ngoba isikhathi esincane make ngaphuma ngisho ukuthi ngikudla nayi ikholi yangena kumanisi ukuthi ucela ngize mangifika akasho ukuthi ngifike ngihlale ngibambe ngesandla sithandaza ngibambe sengiphilela nje lokho kunzima ngoba wazi wafika umfowethu omdala wafika nabamfowethu omunye ophakathi nendawo nafika zothandaza suke eBay
ngosuku lokugcina bangibhukhela ngoba nami bese ngibona ama changes athile emzimbeni. Ngibuza udokotela, doctor, la kanje kwenzakalani, la kanje kwenzakalani, la kanje kwenzakalani. Azama ukuchaza ngamagama amakhulu, ngibona ukuthi mayibiza amagama amakhulu ushuthi mhlawumbe kuzoba nomehluko okhona omkhulu. Kanti amatema sesibhedlela angingawazi nami. Angibhukhela kumfowethu ngahamba ngawulala. Ngahamba past 9 ngithi ngifuna ukuphumula. Ngangingasalali. Ngoba wayesho nakosisi athi anongibongela kumondla ukuthi ungithandile emzimeni bami. Nami futhi ngizwe amandla okuphelelwa uthando awekho. Okuphelelwa uthando ngangingenawo. Lokhu lukhona nje lwakhela lubaningi. Nginethemba lo. Yeah. Nginethemba. Till la khona ke waze bafona ke sengihamba ngolala. Bafona ngo12. Uqeda kumshiya. Ngithi ngiyophumula. Bafona ngo12. Bathi Mondli buya nangu seyakudinga. Ngene emontweni ngifake ebusuku. Ngene emontweni. Ngadrive ngishona khona. Mangifika ewodini lapha nase reception akho umuntu, bonke abantu abekho. Hayi ngithula kwenzakalani. Bonke abantu abekho. Ngangazi ukuthi kufanele ngenze njani. Look so ngahlala ke ngafika nakama nesamile. Ngafika sebekhipha iring, sebenginikeza iring bathi nansi iring Mondli phephisa. Ngangazi ngavele ngoma emzimbeni. Ngabuthi umama kodwa nomama uqeda kuhamba. Sekwenzakalani ngangazi lokho kwangempela ukuthi ngifuna ngenzeni. Ayithatha iring ayibuyisela kuyena. Ngama ngikhipha mina. So nje ngisele nje nezingane. Nakubani nje kukanje ngathi umuntu ozama ukuhamba. Sengibonga nje udade wethu. Ibona babheka abantwana. Angazi kunzima kodwa kimi namanje. Kunzima ngoba ingane iyalifuna isandla sika mama. Mina ngumuntu wesilisa angikwazi. Angazi. Kodwa nje kunzima nje kakhulu. Siyamthemba uNkulunkulu Mr. Xaba. Siyamthemba kakhulu uNkulunkulu. Siyamthemba kakhulu uNkulunkulu. Sure. Phephisa mfowethu. Ibillionaire Team Studio. Siyabonga kakhulu for this precious time. Esenisipesona Mr. Xaba ke une i-campaign anayo sizoyifaka nje la ngaphansi uhambe fundisa izoba khona ipost izolandela la ngaphansi nezinamba zakhe bafowethu balaleli babukeli emakhaya sicela ukuvala namhlanje nami sengiyathuthumela ngi-traumatized. Siyabonga.